Angibingelele umhlaba wonke la kufinyela khona lo mfanekiso oqoshiwe igama impunga yesintu umlekeleli umfokambanjwa. Namuhla ngifisa ukuthi-ke ngithinte esinye sesihloko engilobe ngaso kwincwadi amava ahlabahlosile ekuyisihloko esibaluleke kakhulu. Ekusihloko sithi ukubaluleka kwemfuyo. Abantu abaningi-ke imfuyo bake bayibuke njenganento engabalulekile, abaningi baze bakhuluma ukuthi imfuyo ihlala emabhange, okuyinto kona nokho enhle uma imfuyo ihlala emabhange okanye inkomo uma zihlele ebhange. Kodwa imfuyo ephilayo phakathi kwegceke lomuzi wendoda iyinto ebalulekile kakhulu. Kubalulekile phakathi kwekhaya ukuthi kube khona isibaya esizoba nemfuyo, kube khona isibaya esizoba ney'nkomo, kube khona isibaya esizoba ney'mbuzi, amagusha, njalo njalo. Kubaluleke ngani konke lokho? Ngizokwenzela nje isibonelo esincane. Khona umuntu okothola ukuthi ukasinde engozini yemoto okanye kuvela ingozi ethile bese lowo muntu uyasinda. Kodwa ngesimo sokuthi phakathi kwekhaya kusuke kukhona isibaya esithile, ithongo liyakwazi ukuthi lithathe lowo mshopho omubi noma ngabe imuphi, liwuthathe liwuchithele esibayeni. Kwesinye isikhathi uthola ukuthi phakathi komuzi kuzongena umphezulu, kodwa ngesimo sokuthi kukhona isibaya, ithongo liyakwazi ukuthi lowo mkhuhlane liwuchithele esibayeni. Yingakho sisho sithi isintu ukubaluleka kwemfuyo kubaluleke ngaphezu kwazo zonke izinto ezikhona phakathi komuzi wendoda. Imfuyo nje ibalulekile. Nanoma yini-ke ezoba ngaphansi kwegama lakho nayo ibalulekile, ngoba uma kukhona okuthile okufuna ukwenzeka kuwena, kuke kwenzeke kuyona leyo nto eyigugu kuwena. Kodwa imfuyo nje phakathi kwegceke ibaluleke kakhulu, ngoba noma wenza umsebenzi owenze ngemfuyo oyithathe egcekeni awufani nomsebenzi owenze ngemfuyo oyithathe kwabezizwe. Yingakho sithi isintu uma uzokwenza umsebenzi kusuke kubalulekile ukuthi leyo nto ozokwenza ngayo umsebenzi ingathi ifika ngalelo langa wena sewenza umsebenzi ngayo, kodwa kusuke kufanele ukuthi ilale. Yingakho-ke sithi isintu bonke abantu kubalulekile ukuthi bafuye babe nenkomo nembuzi, ngoba inkomo nembuzi konke lokho njengemfuyo kuyinqaba okanye isihlangu sokuvikela bonke abantu abasuke bephila phakathi komuzi osuke wakhile. Zitholeleke le ncwadi esihloko sithi amava ahlabahlosile ukuze ukreze uzwe ukuthi ezinye izihloko esiziphethe zithini.